Kumndeni kaMthokozisi Mvelase njengoba kunzima ukwamukela ukushona kwakhe kabuhlungu. Umufi obeneminyaka engama-29 ubudala wadutshulwa isidumbu sakhe sashiswa sangqongqa ngaphandle kwenxanxathela yezitolo eMaponya Mall eKlipspruit ezinsukwini ezintathu eqale umsebenzi wakhe wokuqala eminyakeni edlule. Ubejabule kakhulu ukuthi ekugcineni usazokwazi ukweseka umama wakhe ogulayo KwaZulu-Natal. Umndeni kaMvelase manje ubhekene nosizi lokulahlekelwa insizwa ebesanda ukuqala ukwakha ikusasa layo. Ukubulawa kwalomlisa kuhlobene nokungezwani phakathi kwemboni ye-e-hailing kanye nosomatekisi. Usadunguza uswini umndeni wowesilisa oneminyaka engama-27 ubudala odutshulwe washiswa emotweni yetoho lokuba-ke umshayeli uMthokozisi Mvelase. Umamncane kamufi ukhumbula usuku abizwa ngalo endaweni yesigameko. We don't normally call each other that time of the night. Called my mother and then, Gogo, hey. And then I said, no, I'll call you back just now. And then by then, WhatsApps were booming. You're scaring us. Why are you not calling back now? So I called my other auntie, the neighbor, and then I said, please, can you just, because I couldn't, because I know how much she loves her son. So I couldn't, I pictured her already, how she's gonna be. So it was just, I'm like, no, I can't do this. I know how much she loves her son. Ukhuzwayo uthi yize kunzima kodwa babonga ukuthwala umphakathi ngalesi sikhathi. We really appreciated the support that we got from the community. Just show that, wow, he didn't just die in vain. You know, there was people behind him. It's always appreciated what the people did for us and the hugs that we got. I mean, I don't know how many hugs I got yesterday. It was appreciated. The support, because I mean, the way that he died, it's not a nice way to go, man. It is not at all. Izolo kusihlwa umphakathi uhlangana endaweni yesigameko wayokhanyisa amakhandlela amhlophe ukukhumbula uMvelase. Amalungiselelo kumfihla ayaqhubeka yize kungekho saboshiwe kodwa icala lokubulala livuliwe emaphoyiseni. Ezindabeni zeSoweto TV, ngikuNokulunga Mthembu.